Siya ngokuya siyaphela isineke sokulinda lapha. Nakuba bekhona besifazane nezingane abagodukile izolo, kodwa ke bakhona abasasele abathi isimo asisihle neze. Ingane yakhala kakhulu, ayigezi, ayilambile manje, nami angigezi, ngihambe e-toilet, angazi zizowezani ingane. Baby, she's sick, no eating, no bathing, she crying one way. Even my bag, I'm tired now. Now, please make plan. I need to go home now. Kusuke uDungunyane ngesikhathi kufika isishoshovu esilwisana nabo kufika abakuleli ngongemthetho ungizwe emchunu kulendawo. Abantu baseMalawi bathi ukufika kwakhe kufana nokubafaka umunwe esweni. Laba basitshelile ukuthi sisuke la eThekwini siye eMalawi laba sihlele namaphoyisa la bangena kanjani lana bayofika uyosibheka thi bafunani nanga amaphoyisa bangena kanjani he's the one who chased away, then we run from there to coming here. Then why is he here? We are confused. What do you want here? the police here. What do you want here? We are not doing anything wrong. What do you want here? Kulaba bantu abalapha bakhona nabaseningizimu Afrika abanqume ukuya eMalawi nabathandiweyo babo. Ngilapha because ngithandana nomuntu waseMalawi. That is why I'm fighting for our foreigners, because vele sizosala sisafa. What about ingane zethu? Kunezinsolo ke zokuthi kukhona sebeqale ukukhokhisa abantu ngethemba lokuthi bazongena kuqala emabhasini uma efika. And because of the delay of assistance, we see some people taking advantage, asking money for these people so that they can go quick as possible. While we got the order of the people who came first according to order until the flowing of numbers that people are still coming here. Okwamanje akucaci ukuthi amanye amabhasi azofika nini ezolanda abantu abasele.